Mbukela-ke ngibingelele kanti engikuphathele zona kuleli hora zemidlalo zimi kanje. Amaqembu amabili asezweni lase-Europe azakalise ukuba nogqozi ekuthengeni abagadla ababili be-Orlando Pirates emva kokudlala kwabo ngokuzimisela kusukela kwisizini yakulo nyaka kuya kusizini yango-2025. Abadlali bebhakabhaka bona kubonakala ukuba bakushaya indiva lokho njengoba bagxile ukuzuza umqhudelwano lo ababhekane nawo njengamanje ku-Betway Premiership. Kanti Mbukelo uzokhumbula ukuba i-Orlando Pirates iqhakele kunombolo 1 kwi-Betway Premiership ngamaphuzu angu-21, ebese ilandelwa iMamelodi Sundowns yona enamaphuzu angu-18. Mbukeli ngokwabezindaba abaseMorocco and Standard League banethemba lokuthi bazosayina labadlali be-Orlando Pirates okunguMonapole Saleng noRelebogile Mofokeng. Bazakwalisa ukugxila kakhulu kuMonapole Saleng njengoba edlala ngokuzimisela. UMonapole Saleng unama-appearance angu-69, ukora amagoli awu-27, ethola ama-assist awu-19. Mbukeli bekuzona-ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Bekuvula lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba, ebese ngikubona kwenye video elandelayo. Mina sengiphuma kanje, usale kahle.